Maka welcome. Kunini ngqongqoza? Hayibo. Sengifile ukusindela uzubambe la igross singene ngaphakathi. Hayibo baba. Hey! Igross angaka. Hey. Khani ngathi siyadlala negoli siyasebenza maka welcome. Sebephinde bambopha yini umsholo siphela ngayigcina ngomlutho mina igross engaka uthi abantu ungaphakathi infutha. Yabona ke ma welcome bungeke nje ubonga igrossa ngale kokugxeka nje nokuncane singenaphi indaba yaZulu. Phela ngixeki. Mina igross engaka ngayigcina ngazi ikhadi zakhe buka nje. Buka nje baba. Uyazi nawe ukuthi awuyena umuntu onemali. Kwayena uWorld Cup wamhlawula ngembuzi yomlutho. Manje ke mengabe sengiletha ke into engazi ukuthi yona vele kwenziwe nemanga engaka ngiyaqala ukubona into engaka. Yazi maka World Cup wena wongincoma ngifile ngempela yonke into engenzayo ayikho good enough. Hawu baba ngiyancoma nje. Hayi, khona usho ke leliphinifa maka World Cup njalo mangibuye egoli futhi ugqoke leliphinifa uthwele ngalo yini? Cha phela ezinye ingubo zokuhamba ezinye ezasesontweni. Manje ngeke ngimoshe nje ingubo ngiyimoshe mina ungekho nawe ngoba ngithi ngigqokela la. Hayi maka World Cup. Bosho ngikuphathela amaphinifa egoli. Yazi 5 rand iphinifa egoli. Phuma nje baba usuku ungawaphathi ngani? Ya njalo mangibuye egoli leliphinifa awufundi ukuthi ke ngikufice nje nawe ugqoke lezi zinto ezigqoka amanye amakhosikazi ezinhle bathini olenje bani lokho ngathi kuyimsweswane ngathi amanet. Angeke ke ngigqoka imswesana mina ufuna imswesana uhamba lapha ePoint ungiyeke phansi mina. Akuyi ngokuthi umuntu wesifazane ugqokeni kuye ngokuthi lento ayigqokile imbozeni. Hayi kona kuyawenza umqondo. Hey yabona ke indoda esebenzayo ngempela. Kuzofanele ngifonele usisa azovakasha akaze phela. Angeke umuntu okathenga igross engaka. Angithi unendoda yena emenzele izinto ezinkulu. Yabona khona namahewu. Yabona? Hayibo baba. Irama le original. Akuyona irama noma yipi. Amahewu phela ngawagcina ngivakashela ukhulu esibhedlela ngiphuza wakhe. Yabona ke ukuthi nje ngibe nawe ami nje athi mina. Ngikuphathele nobhontshisi ngiyakwazi ubhontshisi uyawuthanda. Hawu baba. Lo mkhulu ke lo. Hawu kodwa ngiyathanda ubhontshisi ngidlule wena. Hawu. Hayi cha baba ngiyabonga. Ngiyabonga baba uyindoda emadodeni. Ekugcineni uzubonge. Hayi baba ngiyabonga. Awukaze phela uyenza into enje. Ngiyabona le eyokubonga. Eyokubongwa ke le. Hayi no kuhle nkosikazi ukuthi ubonge. Ubuhlulwa yini mangifika nje negrossa ngiyabonga baba ka World Cup. Hayi lento yenzayo. Ngisho umseleko sihlale sibuka ngisho ko TV yake azayenza isimanga esingaka. Mina ngiyitshela ukuthi hayi ke engabe umZulu usephindele ngaphakathi noma kushuthi uphalaphala sebemfakile naye. Ngoba ngeke ngiyibuze ukuthi engaba amavenda ayobuza yini ukuthi uphalaphala wenzeni mhlana yezam. Awukucheka ngisafuna ukuphuza amanzi la. Hayi cha baba. Ngajabula. Angazi nokuthi ngiqale ngani. Yabona nje kuba nginazo lezi zinto ezo Facebook ngabe ngiyashutha manje ngiyafaka. Yabona nje umzali kade ngihleke ukuthi bayohlukanisa izitokfela. Hey mina ke nginendoda ngidinge ukudlala stokfela. We. Owakabani ukudla yogurt ungagula indawo uyidla nje ngoba uthengelwe indoda yakho. Ake ngiqale ngayo. Hayibo. We baba World Cup. Yini man. Dodi muni lo. Inhlabathi yini lela? Hawu nayi imihlola. Hayibo baba. Awubulela la. Hawu baba, hawu. Hawu ngiyalingwa nkosi yami. Amahewa angasukuma phansi asinde kangaka. Angathi kugcwele amade nje lama ka World Cup. Hawu baba. Baba uyithenge basambe siphindele esitolo sephi ipi receipt. Maka World Cup. Ngeke ngidlala amaphara seThekwini mina. Ngithenge amaphareni. Yes. Kodwa ngeke ngasho ngathi wena wonke. Ngizowathola ngiwabulala. Uthenga igross engaka. Hey, azongifunda ngiqonde lamaphara man. Hawu. Hey umuntu ngeke ashintshe. Sengijabule kangaka ngijabule into engekho. Ngabe mina ngibe ngithi ngikholwa ubaba World Cup ukuthi ungene esitolo wathenga igross ngithi ngikholwa yini.
Guys, give up. Ngizocela ke bese sicisha amakhandlela bese ke sikhanyise ngemali ukuze amakhandlela siwasave indaba ye load shedding. Oh. Hey. Asithokoze ke sibeke imali yokukhanyisa. Awu, kanti hayi ukuthi uyahlola kuqala mase. Cha, iqalo ngemali phela idlozi alisondela imali engekho. Akusheshe. Ukhanyiswa ngento engakanani makhosi? Kuye kuqale ko 50 rand ke kuye ngokuthi ufuna ukuthi uhlolele ugcinephi. Hayi. Kodwa ke kusho ukuthi umuntu ziningi indaba azosizwa namhlanje 50 rand onke. Uqeda kusho nje ukuthi 50 makhosi. Hey, seke kwangena amaphara la. Ngisasemoyeni. Ayithatha imali. Sengiyithi hayi. Idlozi liyazi ukuthi ngilana. Ngizocela siphaphatheke. Ukabani isibona? Ungamseleko. Okay, umseleko. Sibiza bonke umseleko. Ithi makhosi. Sibiza bonke umseleko. Kuzoba nenkinga nango ngoba manje mina ngisupport iPirates angikwazi ukuthi makhosi akuhambisani nami lokho. Bengicela mhlambe uthi angithi ibhakabhaka. Angeke phela sikwazi ukuthi sibize ibhakabhaka kube kwamakhosi njengamanje. Njobuke kubone nje ukuthi alibibi colony ikhandlela elimnyama. Inkinga nasekhaya nje omkhulu bonke akekho wayefuna nje indaba yeKaizer Chiefs bonke babe yibhakabhaka. Ngicela mhlambe ngicela ukuthi kungcono sibize ibhakabhaka kuse kuzosondela bona. Menziwa njani ke mekunje? Hayi, kushuthi asingabizile utho ke sizoshaya nje izandla. Okay, makhosi. Bese siyavuma. Siyavuma. Vumani bo. Siyavuma. Vumani bo. Siyavuma. Athi umuntu omdala uma engabe ngihamba ngiya yazi yangisinda indaba yakho yangihlala emahlombe. Ube nomuntu wesifazane engimbonayo. Lo muntu wesifazane engazi ukuthi ukufakela umuthi omubi. Engathi kulomunye umuntu wesifazane wakho kuyena omaqondana. Ngibona kuchitheka isisu. Sike wachithekelwa isisu umuntu wesifazane ozana naye. Hayi, angithi ukuchitheka kwesisu imiscarriage. Hayi, kwalona nje ucanza ngilazi mina ngisayiphethe kahle nje ngilinda umshado. Angikaze nje ngalala nomuntu wesifazane lokungavela. Sithi uma ngabe sinyuka athi umuntu omdala ubona inzondo athi le nzondo inzondo ehambisana ngokuthi bakubone ngoba usuhamba ngemoto kungabi kuhle kungahlali kahle. Ngathi khona abantu abakuzondela indaba yokuthi uhamba ngemoto. Hayi, inkinga makhosi ukuthi mina anginayo imoto. Awunayo imoto pho manje ukhiyo wani? Hayi ngayithengela nje lokho emaphareni ngenze ukuthi ukhiwa uma sendlini ungalahleki ukwazi ukuhlala kahle kube nesisindo. Phela musana ukwenza lezi zinto niyasidida phela thina mengabe nizofika nokhebe emoto kanti aninazo. Idlozi lize lidonsa into errong. Sithi mesibuyela kumuntu omdala inkingi isemsebenzini ethi ngathi emsebenzini kubanjwe ikhundla. Isiphi lesikhundla abakubangisa sona emsebenzini? Makhosi into ethi imisebenzi nje mina lokho ngavela ngikaze ngasebenza ngiyayisebenza nje angisebenzi indawo. Ngiyadideka ke mina. Athi umuntu omdala indaba isekhaya athi umuntu omdala ekhaya lika mama abona isalukwazi athi lesalukwazi asizi kahle khona ugogo wayeshuqula ekhaya. Hayi, yabo nje ekhaya bonke ogogo bami babe sesitayilini babe ngashuquli babeluka nje lezi zinto ezayiluka kudala kodwa babe ngashuquli ekhanda. Kushuthi kanti ngathi ngiyadideka ke mina uthe wakabani isibongo? Makhosi uthi kodwa izolunga lento esiyenzayo. Athi umuntu omdala indlela zakho ihamba ingalungi ngoba ngazi ukuthi udadewenu ozalwa naye esiswini ambone lo dadewenu nizalwa naye esiswini ambone ngathi umuntu othanda imithi ambone ngazi ukuthi lo dadewenu uyena othwebula idlozi lapha ekhaya. Phakathi kwekhaya lapho ngathi khona udadewenu ngathi umuntu onjani. Udadewethu ukhuluma ngani makhosi ngoba mina ngizelwe ngedwa nje ekhaya anginodadewethu anginamfowethu anginalutho. Kanti yini khona ozoyisho? Wena yini khona kini konke into engihlale ngiyibhulela abanye abantu bayivume wena kini konke akukho. Wena ubhulela abantu into eyodwa kanti? Phela kusuke ngingafani awuthi ngiphinde ngudonsa umoya.
Hayi mina ngathi ngizokhathala. Umuntu omdala athi umuntu omdala wena ngazi ukuthi walahlekelwa iskin sakho sangaphansi. Ama-andakhe asaphelela ikho i-under yakhe yake nje yaduka wangayazi ukuthi yasibayisebenza. Ngigeza izandla kokugcina ngeke ngisayimela le nonsense mina. I-under nje lokho ekwathi inhlobo mina ngigqoki nje vele i-under. Ngazi ukukhuluma ngayiphi i-under yalahleka ngoba i-under nginayo, i-under ngigqoki mina. Kumanje nje ayikho i-under la ngoba i-under ngigqoki. Usho ukuthi awuyigqokile nje namanje. Mangathi ngitshengise nje ungaveza ukuthi awuyigqokile. Ngingakuvezela namanje uma ufuna ukubona. Mina sengiyathi. Makhosi ngicela imali yami. Ngitshele wena ukuthi ubeze ngize ngikunika imali yakho. Kanjani ungangihlolelanga? Ngizile phela mina. Usebenzeni ayikho phela into oyenzile. Hayi ngisebenzile mina ukusala isikhathi sami. Hayi ngicela imali yami makhosi. Akho mali ozoyithola la. Hayi ngeke phela. Hayi imali yami ngeke. Ngiphumele kwami ngaze kubizela amathwasa ami nezinja. Kubizela Sengiyaqoshwa manje. Phuma. Ngoba ngifuna imali yami. Phuma. Ngithatha wona lamakhandlela vele kunelo shading. Singadlala izangoma. Manje abantu bebezolo befika nje nenkinga ezihlukile mina ngiyasazi iscript sami engasifunda ukuthi umuntu uprofithelwa kanjani manje sekufanele ngifunde into ezihlukene for abantu abahlukile. Oqala mina ngayithwasela ku Facebook nje. Yeyeni kodwa baba ka World Cup umthetho wakho ngempela kanti wena uyimisele ngokuthi uyobuya nini ekhaya. Hawu maka World Cup uyazi nje ukuthi kade kune snow legoli kade ngisafrizile ngisanda kudefrosta nje that's why ke manje sengikwazi nokubamba ifoni. Hawu kodwa myeni wami sengaze ngiqhuthwa amakhaza ubusika bonke ubusika budlule nami nginendoda uliba lokuhlala lapho kogoli. Yazi ukuthi maka World Cup sengizokutshela iqiniso ke manje ngoba uyangihlupha vele ngisemsebenzini la. Maka World Cup inkinga yakho ukuthi awuzwani nokugeza njengoba kusebusika nje maka World Cup umuntu still uyafudumala juluke awuzwani nokugeza maka World Cup iyona into engangibuyise ekhaya ngizobuya kanjani maka World Cup nginukele wena ubusika bonke njengoba ungagezwe nama kusebusika. Awu baba World Cup ungangitsheni mina leyo nto ngoba leyo nto into yazi kudala nje siqala nje ukuthandana ngilobola nje uyayazi leyo nto uyayazi musukwenze ngathi into entsha. Aye maka World Cup noma ngakuthiwa into endala kusho ukuthi ngangihappy ngayo ngangibekezele nje ngoba ngingasebenzi ngeke noma sengisebenza ngiloye nginukelo wena mina maka World Cup please uma ukuthi awuyimisele ngokuthi ugeze angeke ngikwazi ukubuya ekhaya. Hayi ke ngeke ngize ngivume mina ukuthi uzongihlukumeza ngeke ngivume ukuthi kube wena manje usungitshela ukuthi kumele ngenze njani usungamane uhlale lapho kogoli uthola abanye mekuwukuthi kanjani njani kodwa kuzomela ungicaciseleke ngoba bekuthi phela ubuye ekhaya kofana nami ngithole omunye nami ngithole enye ingube namehlo kodwa lokho okushoyo nje cha ngeke kuze kwenzeke. Hayi ke ayikho inkinga kulungile ngizohlala vele la eGoli ayikho inkinga ngizohlala nje ngoba angeke ngikwazi mina ukunukelo wena yazi ukuthi sengingenwe na isifo sesifuba la ukusebenza emayini ngiphinde ngizonukelwa ifish paste every day hayi akwazi maka World Cup ngeke ngizobuya kahle nje sekusehlobo usukwazi ukuthi ugeze ube right. Uyazi nje lo kwathi inhlo angigezi nje ebusika mina nje namanzi ebusika asihlangani ngogeza nje sengigeza kahle uma sekufika ihlobo bese ngingena ihlobo ke cha ngoba sengigeza into yaziyo nje leyo musukwenze ngathi usuyayithusa manje sebefike bakufundisana lapho kogoli. Ayikho into abangifundise yona eGoli ukuthi nje bayageza kuphela nje abanandaba nokuthi ubusika ihlobo bayageza kusnowa kunjani bayageza maka World Cup ufunda ukugeza kuphela nje yona into engakutshela yona. Owazodlala ngami mina hayi sengamane kuyekwe bakithi ngamane kukhulunywa ukuthi kuyayekwa ke mekuwukuthi umshado wami uyoqedwa yilokho uyazi ukuthi phela lento yami yongagezi yona engisizayo njengoba kuyisebusika ngoba manje mugeza lensilo isusayo kufana nokuthi ukhumula ivest phela insili yakusiza ukuthi amakhaza athi ayafika ashaya ivest athi ayafika ashaya ivest lona lensili manje mengabe kuwukuthi wena uyageza ebusika ikhona ke nje nihlale nigula ningenwa amakhaza ngoba amakhaza afika ashaya ethanjeni kanti amakhaza afanele afika athi insi mefika lapha ensileni. Ayi maka World Cup ngisemsebenzini la uyangiphazamisa yazi ukuthi iyona into eyayenza nomkhulu bangagoduki le ukuye ekhaya abazwani nokugeza lapha. Yes. Imhlola yami usekufunde ephikeni ukuthi kuyagezwa kulamakhaza asebusika khabe ufuna ngingenwe izifo angisoze nje ngamana ahlali lapho kogoli ngeke nje ngisukela amanzi ezihlalele mina ngigeze njoba kumakhaza kangaka nje kwamakhaza kwawona yagodola lapha eminyango azangene la endlini. Baby
This is home, baby girl. Oh, thank you so much, and thank you for everything. All the drinks It was a pleasure. are gonna be worth it. I hope now I'm gonna get a pleasure as well. Of course, you're gonna get everything that you ever dreamed of. Oh, yes. So now, what are we waiting for? Let's start. Okay, baby. Let me just go to the bathroom. Yes. In the meantime, get yourself ready. Get Because myself when I ready. get back, It will go down. don't tease me like that. Bafo, ngigcine ngihambe nawo leya ngane. Sizokhala. Hayi bo. Kwenzakalani la? Wachama ume ngeenyawo kwenzakalani? Yibo, lingaka. Likhulu ngisho kunelami. Oh, yo. Uthi I must get ready kanti ufuna ukungiqeda lwabishi. Umthetho wakho bungasho ngathi uyindoda. Awubuzanga. Yo. Umthetho wakho bekuyini inhloso yakho? Ufuna ukungenzani umthetho wakho? Ulolo ngaka. Hawe babo, what a waste. Hayibo. Inhloso yakho bufuna ukungenzani? Wena ufuna ukungenzani bese sokwenzani? Hawe babo, njengoba ngisaba ngisho uchazo into engaka mina uzoyithini mina. Hawe babo, cishe ngiqeda le. Bafo ngeke azayikholweke le. Bafo, le ngane kade ngithi ngihambe nayo. Engathi iyona ebihambe nami bafo, cishe ngaphela. Ampuli ngile toilet manje ngiyifica iyachama ime ngenyawo. Bafo indoda le indoda iphethe uloko ngakuphezi ngisho kolapha. Nawe ngicatha unalo lingaka. Hayi ngiyayixosha mina lento ngiyayixosha bafo ngeke. Lalela. Wendoda Siphume baba. Frikand siyiphethe senza umathanda. Awusengenzeni manje. Sihamba ngespeed esisithandayo. Ibhanda silifaki. Sigqoke ikhindi mass driver. Sidriver ngophaqa. Iwindscreen ifile. Senza nje umathanda izwe lethu. Savota ngithini. Hawu. Manje ispeed usikala kanjani ukuthi ngihamba ngespeed eswrong ngoba phela kho camera la uphethe lutho. Oh wena siwazi kakhulu ngomsebenzi wami, siwazi ukudlula mina. Cha, bengingayishwa nje umuntu osethi bekumbuza nje. Manje insizwa ngabe imisele ngokulala ejele namhlanje noma izokhokha bese iyolala ekhaya nabantu bakubo noma kwenze kanjani. Hawu ngikhokhelani manje? Ngiphinde ngiyibale futhi lezi zinto bengiyibala. Angazi ungenza ufuna ukwenza wena uma ukuthi ungibhala ithikithi ngibhala. But kodwa kona ngeke phela awukwazi ukuthi uthi ngiyagijima ungibuka ngamehlo. Awuneyimali zakho awulisabi ithikithi. Hayi yenza wena ufuna ukwenza. Awukusabi nokubala ubaliwe. Ufuna awusabi ukuthi uzolala ubaliwe. Hayi bonali ibhadi lambo. Ufuna ukungibopha? Awuboshwa yimini uboshwa umthetho. Hayi akunankinga umuntu omthetho ungenza othanda ukwenza but bengicela ukuthi kancane nje eceleni. Cela unginike ilicense. Ilicense ikhona.
Phethe nolethe. Cela ubungicabangela ke ukuthi ulala ubaliwe noma mina ngilala ngidlile. Hayi sisacabanga nje ngicela ukuthi kancane ukumuva nje la. Ehhe. Ma kanjalo nje. Hamba usinde sizo expire license. Nakho ke. Hayi wenzani manje? Hayi ngifuna umhlabathi nje lo kade umphezulu kwakho. Hayi ngeke wenzani manje hayi umhlabathi obongume mina. Yini inkinga phela ngicoshela umhlabathi? Uzowenzani umhlabathi? Hayi ngeke lethi umhlabathi wami. Umhlabathi wami phela bekume mina. I-free country le ngisicoshela umhlabathi phansi. Wena ngithe decide ukuthi ungibhalele ithikithi noma wenzani. Uhlukane nenhlabathi yami. Cha mfethu ngicela nayi license yakho buyisa umhlabathi. Sisixoxe njengabantu. Ungayithatha anginankinga mina. Uma uthi ufuna ukuyithatha Owakwethu wena sabamnyama abamnyama thina. Ngabe wakweni manje? Hawu bengabonani ukuthi khona nebhayi emotweni. Nayi license yakho insizwa yakithi. Awu. Kade uthi wena ngidecide ukuthi ngiyaboshwa noma ngenze njani. So ngiyithathela umhlabathi. Owakwethu wena. Ngoba kodwa mageba undaba ethi. Wethu uyangibopha wena manje. Qhubeka kwenza into oyenzayo. Uma kuthi ubiza i-backup ubiza i-backup. Mina kodwa sengiright yenza okwenzayo wena. Samane zantshontshothi nyawo. Yeah. Zantshontsho hayi ngeke mfethu ngiyacela bandla ngiyacela. Mekhona ongasebenza ekhaya ngiyazi ukuthi ngingenwa kanjani emaphokuseni ngizomfaka ngiyafakana emsebenzini ngiyacela mfethu ubuyisa inhlabathi. Uzoyenzani inhlabathi? Angithi inhlabathi awenzi lutho phansi. Mina benginephekwayo manje musuyithatha nenyawo zami seyaqala ziyansontshosa ngisayicabanga nje lento ofuna ukuyenza ngenhlabathi. No buyisa ilicense yami. Hayithatha ilicense. Uzogcina ukujwayela abantu kabi. Futhi le nhlabathi ngihamba nayo. Hayi ungahambi naye ngiyacela abantu ungahambi naye. Ngeke ngiphinde ngikumise. So sindele ukuthi nje ungithole kahle. Ngini inhliziyo enhle. Uyogcina ukujwayela abantu kabi. Yo. Amaphoyisa avuvukalelwa inyawo kusukela la. Ngeke ngiphinde senje noma ngibamisa ngenze sure ukuthi angikho emgaqweni wobhuqa. Yebama ngabantu. Yeza. Sisi, Ngicela ungiphike sengishe ngabanje umashonisa. Ngingayini kodwa nje kudlo. Umefika nje la uthi awungazi ukuthi ngephi ngilo ngihambe ekseni. Siyezwana. hayi sisi ngeke uyangididisa ke manje. Sisi ukwenzakalani? Unginyusela esikhundleni? Cha ngiphike. Mangabe efika uthi awazi ukuthi ngiyephi. Ngiyakuzwa, ngiyabuza ke mina ukuthi phela mina ngazi ukuthi la ngiyapheka, ngiyaclean. Manje wena masuthi angiphike songinikeza omunye umsebenzi. Hawu Kusho ukuthi ukuthi angikho nje. hawu omunye umsebenzi lo sisakona umsebenzi wami ukuthi ngikuphike. Hayibo manje mina sengizosebenza ukuthi ngiphekane nabantu manje mina la ekhaya. Hayi ngeke Ngeke sisi. enkingeni uzoholela uba. Unginikeza umsebenzi omningi sisi, ngeke nginikeze umsebenzi omningi kangaka. Kusho ukuthi phela uzoyinyusela imali. Mase ngikuphike ngokuthi uthi angikho. hayi akona umsebenzi wami. Kanti hayi ngeke sisi usho ukuthi uzonyusa imali, asivumelani ukuthi unyusa imali. Ngiyinyuse ngani imali ngibe ngivele ngibalekele izikweletu. Okay ke sisi. Mengabe awuyinyusa imali, asivumelane ke nje. Okwanamhlanje kuphela ke, okay? Ukuthi mina angizupheka namhlanje, mina ngizophika wena uzopheka. Hayi ungiphike wena. Hawu ngadlala wena la. Sisi. Ngibona, ngasuhlala yena ngempela. Sawona mama. Uphuma wala ekhaya. Oh. Alomeka kancane. Kancane. Susu. Siyahamba isikhathi. Simpela. Hayi imali. Bodi. Akekho sisi.
Mama ngisakubuza kahle. Ngithi uphi uma wala ekhaya? Akekho khona mina khona la ekhaya. Nje ubona mina nje ubona mina ngedwa khona la. Yazi umuntu onamanga mina uyanginukela la emakhaleni umuntu uqamba amanga. Uphi uma wala ekhaya? Phela akekho. Yazi unamahlalo mama. Uyazi ngani wani? Unamahlalo mama. Yabona abantu engihamba nabo. Uphuma 15 years ejele. Thini? Akazwani nabantu abanamanga. Waqoba mama 3 piece. Hawe. Owayenza njengawo. Unesihluku kakhulu kodwa usisakekho ke. Khaba ngiyanisiza ngempela usisakekho imina khona la. Nje ubona mina nje ngithi yabona ngiyapheka. Ngipheka masebuya adla kekho. Wonke lo green pepper uzowudla wedwa. Usisi uzobuya phela masebuzopheka ngizopheka mina usisa bese yahle masengiphekile masebuya. Lo mama uzonginyanyisa ngalamanga akhe. Into engicela niyenze ngicela niseshe yonke lendlu. Ngiyachaza nje. Unyanyisa mengathola ukuthi ukhona la. Ngichaze kahle kodwa ukuthi imina ngedwa khona ngitshela iqiniso imina ngedwa. Bolo green pepper engudlile uzokuhlanza. Uready lona. Buya ngathi akekho umuntu la. Ngibheka ngala. Kwenzakalani manje kuyalunga? Hayi ngathi akekho lo muntu. Akekho wasihaya simthola ubani nje lahlile la. Yabona izongicasula indaba yabantu. Inhliziyo yami siyinde kakhulu. Abantu ngifike ngibanika imali kahle kuvunyelwana. Mase kumele ngikhokheleke sengisilima mina. Hambe ngena amakamera ngifunana nomuntu manje. Senze into yodwa mlungu la. Sithathe wona lo mbhede la. Mhlawumbe sizibheka nokunye ucebe esingakuthola. Sibuyise mase ithole bese eyilethile imali yethu. That's what I'm talking about. Yazi uhlakaniphile wena akufani nebala lakho. Hayi. Asenzeni kanjani? Ngicabanga ukuthi asuphakamise. Uzongena ngala, ungene ngala. Ngena ngala. Sawa. Wawumbe. Awuthela ngawuthatha bantu umphethe ngcono nithathe lo munye sekamela kule ingane. Hayibo. How? Hey somaqhinga. Hey, phuma la ngaphansi, phuma. Bengithi ngizobheka Hey, phuma. Bengithi ngibheke icathulo zami. Ngibone. Wenzani ngaphansi kombhede? Icathulo zami. Hawu. Uya lo. Ubheka icathulo iawa lonke uhleli ngaphansi. Kunini sifikile la? Uzibenganizwa. Awuzenzeli. Usenzile manje. Somnyama. Simenze njani? Ngicela kusho wena ngoba ngizohluthuka. Simenze njani somnyama? Ngiyaxolisa bhuti. Ngiyaxolisa bhuti. Ima. Siyayithatha. Naso sikwami. Iyona ngo iBrazilian. Awuvuli khona lapho singathatha into useless. Akho lutho. Hayi amaphenti line ashiya. Kodwa mhlawumbe ungawadinga somnyama kulungile siwathathe. Ngiyaxolisa bhuti ngizoyikhokha imali. Khona Ngiyayifuna imali yami. Hayi. Next time. Ngizobe ngasasinisa amahleze. Ngiyayifuna imali yami. Kaze nganebhadi bayaqala ukuthi bazothatha umbhede. Angilahle lakithi. Shuthi batshele u-aunty nje akukho okunye. Batshele u-aunty. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.